Lapha kuHosea chapter 4 verse number 6. Amen. Ukhona ongayifunda nje bazalwane. Just nje usifundele nje le verse nje lilodwa. Bese lisuka kule ndawo. Hallelujah. Ngathi khona into ekhohlo ukumbengelela isithandwa sami Nkosi yami, mama wasekhaya, ngiyambingelela naye. Amen. Ngaze kuthiwa ubaba umelana akanaye umama, ayikhona Nkosi yami, nasi isithandwa sami, isithanda kwangempela futhi ngoba kuphela kwaso. Uzinyobulala wami anginalo linye ithemba. Amen. Hallelujah. Ngiyacela ke ningiphendule neliverse lelodwa. Incwadi kaHosea Chapter 4 verse 6. Abantu bami bayabhujiswa ngokuswela ukwazi. Ngokuba ulahlekile ukwazi, nani ngiyakukulahla wena. Amen. Kukhulunywa ke lana nje ngokusela ulwazi. Ekungabikho kolwazi kukhona ukubhubha. Hallelujah. Njengoba silana ke ngifuna ukukhuthaza ngalamazwi, ungafani nomuntu ongazange afike. Hallelujah. Ngoba wena okhona onke amazwi azokhulunywa la, ukhona into azokunikeza yona. Ayibonge Nkosi. Ngelinye ilanga ngakhe ngezwe indaba yokuthi kukhona umehluko phakathi kukaClever nalokuthiwa uintelligent nalokuthiwa une-wisdom. Hallelujah. So ke zonke lezo zinto ziye zivele ngokuthi umuntu kukhona into ayaziyo. Amen. So ke ungaphuthelwa ukuthi uthi ukhona kodwa ungakwazi ukuthi uphume nento eyokusiza. Hallelujah. Ngelinye ilanga kuthiwa kwakhe kwadlula abantu bebathathu. Laba bantu laba babenayo lento ukuthi bangoClever. Uma badlula usandoba kuyikhuphula kanti umgwaqo wemoto ngasejikeni thizeni ukhukhulekile, so ulimele, and abantu abaqhamukayo ngeimoto ngoba kusejikeni abakwazi ukubona. So imoto mangabe iqhamuka azikwazi ukubona ukuthi sekukhona umonakalo, but laba baba nenhlanhla yokubona. Laba bathathu uma bebona bedlula kunalengozi baxoxa, bathi ke mabexoxa, kuzolimala abantu la, kuzofa abantu la. Athi omunye igebengu zizofika sezizoqoqa ukucwele namafoni. Athi omunye bayayixoxela njalo babona inkinga ekhona. Bathi omunye hayi bayothola urafu. Amen. Bese bayidlulela. Bese kuqhamuka abesibili laba ke banaloku kuhlakanipha. Uma ubheka wena lokhu kuhlakanipha kubizwa cishe ngokufana, labo kuthiwa ba-intelligent. Amen. Laba babini aba-intelligent mabeqhamuka bathi bona uhulumeni wethu unenkinga yokuthi ngoba imigaqo yenzisiswe, buka nje kuzolimala abantu. Athi omunye njalo sikhokha intela njengoba nje kunje emgaqweni. Nabo bayidlulele, bahlakaniphile, bayayazi ukuthi uhulumeni efana ngaba wenzani, bayayazi indaba yentela. Amen. Bese kudlula oyedwa ugcina one-wisdom, abone lenkinga. Ngathi bengakuza ukuthi wena mawubona lo nkinga ubungenza njani. It's the same day. Abanye badlule ekuseni, abanye badlule emini. oClever badlule ekuseni, laba ba-intelligent badlule emini. Uzothi ntambama sekuhwalala kwadlula ne-wisdom.
Amen. Umeqhamuka lo nowisdom wayibona lento ukuthi lana kungalimala abantu. Wase lo onewisdom wahamba ubheka umonakalo ukuthi ungakanani, wehlela ezantsi lapho kunomgodi khona, wacinga amatshe, wakhuphuka nawo, ewalanda ngalinye, wafika wabeka emgaqweni ekhombisa ama-signs kwabazayo ukuthi la kunengozi ekhona. Mawuza sheshe ubone ukuthi kunengozi ongasukhathekele kuyo. Wawalanda lamatshe, wawabeka ukuthi kucace kumuntu ozayo ukuthi kunengozi. Haleluya. Kuzothi ke kwindaba zika 7 ntambama kuma headlines, bese indaba kuma headlines zichaza inhlekelele eyenzekile nabantu abashonile kwinhlekelele. Uma kuchazwa laba bathathu, omunye wabo bekukhona umzala wakhe ehamba nabangani bebeyikhiphile beyihambela. Ushone kulonhlekelele kaClever, ingozi ibonile, but ngenxa yokuClever okungenayo iwisdom wadlula. Kodwa bese thola kuma headlines kuthiwa kunabantu bebeshonile, bachazwe bese kuthiwa umndeni awukakabikelwa. Haleluya. Kanti makuzothiwa makubikwe emndenini, labo bantu abashonela, omunye ngowakubo, omunye isibling, laba bebehamba kuqala bengoClever, abesibili laba ba-intelligent bathola ukuthi kwingozi eyenzeke emini bekukhona abazali bakhe ebebeyihambele beye emngcwabeni. Uma bebuya ngeteksi abebehamba ngayo bashona kuleyo ngozi, kanti futhi kukhona nomunye onomntwana omncane ebehambe nabazali bakhe baluza. Haleluya. Kodwa lo wisdom wasave bonke abaqhamuke after. Ayibonge inkosi. Haleluya. So ke umuzwile izothi ubuClever kubodwa ungakufaka encindezini uma uhamba noClever abanjengawe, ube segcineni ukhala inyembezi. Khuluma nawe umuntu omusha, niyangizwa ngithi? So ke udinga ukukhula udlule ebuClevereni ufikele level elandelayo uzofike kwiwisdom. Haleluya. Sishayele izandla ngoba uzophuma namhlanje utholile okuningi. Haleluya. Ngicela ukuyisela ku-MC. Amen. nohlelo lwethu egameni likaJesu sokumukela ubaba Pastor Simhlomo azositshela ukuba njengoba silapha size ngani yini inhloso yalolu suku ngoba sihlangene egameni likaJesu. Haleluya. Nisemgcobeni bazalwane. Bengithi sempozeni abantu abasha. Haleluya. Kufanele ishiyo noma ngayazi usikusho ukuthini. Ngithi ake ngisho nje nami. Ayeye abantu abasha ayeye. Hayi noma ngazi ukusho ukuthini. Kodwa kusala kusabona kanjani. Ayeye abantu abasha ayeye. Haleluya. Angibingelele befundisi. Ngiyajabula ukunibona. Bingelele umama. Sijabula kakhulu. Baze bafe nje badutshulwa uhulumeni namaphoyisa kahulumeni ngoba sekushintshile sekuthiwa ke manje
abantu abafunde zonke izilimi noma zonke izifundo bayifunde ngeAfrikaans. Kwabonakala ukuthi no man sekwenzeka into manje ukuthi bafuna ukusiphatha ngempela abantu bamaBhulu. Zanqaba ke ngala. Asicelanga kubazali bazo kodwa zahlangana zodwa ke. Zathi lento ke siyayinqaba ke. Ukucindezelwa kwalolu hlobo siyakunqaba ke manje. Zanqaba ingane zadliwa inhlamba. Namhlanje saselebrate kanti kwafa abantu. Ngakho ke ukuze ukhululeke kukhona abantu kufanele bafe. Njengoba nathi nje siphila sikholwa kwathi uJesu ukuthi enze njani bazalwane afe. Nathi ke ukuze sikhululeke kudingeka ukuthi kube khona abantu abafayo ukuze kuphile kahle ubuwena kufanele bufe. Bese kulawula uJesu. Ifilimu ke ebhaliwe lapha ngiyacabanga ukuthi uGenesis chapter 27 uverse 40. Uverse 40 uthi angazi noma basafuna abazalwane. uGenesis chapter 27 uverse 40. Uthi uyakuphila ngenkemba yakho umkhonze umfowenu. Kuyakuthi lapho udlubulunda uhluzule ijoka lakhe entanyeni yakho. Kushuthi lapho ukhulunywa ngabafana laba babili. uIsau noJakobe. Nakhumbula uJakobe ukuthi wantshontsha ifa lomzibulu kaIsau. Wase ezombusisa ubaba kaIsau, wabusisa uMntorongo. Wabusisa uJakobe. Uthe esefika uIsau esethi uzolanda isibusiso sakhe, wathi baba sengize ngabusisa umfowenu. Wathi lona awu akusekho nesincane wathi hayi besisini. Wasethi ke into ezokwenzeka kuwe njengoba ngakubusisanga ke nje Isau. Into ezokwenza kuwe usiyophila ngenkemba yakho. Uyophula egcilini weIsau. Uyogcilazwa umfowenu. Into yokusiza ukuthi udlubulunde uphula ijoka lakhe umfowenu lokuphethe. Manje nalezi zingane za76 zasezilizwe ijoka lamaBhulu. Zathi esiyadlubulunda manje. Siyayiphilisa, siyayikhulula. Amen. Sizosho njalo. Kukhona eyenzeka ngo1994. Sajabula sonke ngoba kwakunodlame kufa abantu kodwa ngomhla ka27 udlame laphela akufanga umuntu ngalelo langa ebulawa umuntu odlame. Sajabula sathi sithole inkululeko. Kanti akusiyona inkululeko, asikakakhululeki namanje. Babe bancane abangasebenzi sebebaningi kakhulu manje. Ubugebengu babo omncane sebuningi kakhulu manje. Kusho azange sikhululeke kahle. Into eyenza lokho ukuthi incindezelo. Laba abasicindezele bavele bakudluka ehlalweni. Base beyosicindezela empilweni. Manje ukuze sikhululekeke namanje laba kade bese ehlalweni bakudlukile ehlalweni kodwa bayafuna ukuyela ehlalweni. Ayifuna ngizwe kahle ngoba sokhuluma lena size kwi round table. Abantu abadala beze baphelezela abantu abasha belandela umyalo owasho uMoses kuFaro wathi siyohamba nabasha bethu. Sifuna ukuhamba nani ke abantu ababa. 1 ngesikhathi sekukhululekile abantu abadala babona ngathi sekukhululeka ngoba sebeyakwazi ukuvota. Laba abade behleze ehlalweni bathi siyafuna ukubuyela siphinde siphathe. Amen ukhona. Amen. Njengamanje laba abakhishwa yivoti bafuna ukubuyela bazophatha. Ngakho bazophatha kanjani na? 1 bazothatha ezabi ingane bayishove ekoleni. Ezethi ingane twakhululekiwe ningashaywe ekoleni nenza umathanda ukuze ningaphasi. Ezethi ingane ngoba khululekile uthiwa usunga uhlela umndeni, usunga sikhipha isisu nakangaki, umzali wakho akanasabelo. Bese ingane zethu zingena shi ocansini. Makuthiwa usuphethe inculaza bakunika ama-ARVs. Mabona ama-ARVs akuhlukumeza sekunomjovo ojova kabili. Makubonakala ukuthi uyalithanda ucansi kodwa ke manje lo muntu ozolala naye awumethembi
bese unikeza uprek ukuthi mase silungiselele ukuthi uhambe olenza ucansi. Ezethu ingane zilungiselela ukuthi ziyokwenza ucansi. Ezabo siyafunda. Ezethu ingane ziyokhipha izisu. Ezabo siyafunda. Ezethu ingane ziyakeleka ezikoleni, zishaya othisha. Ezabo futhi ezikoleni zidiscipline. Ukuze lezi ingane zethu in 20 years time zingabi yinto yalutho. Kwabonakala ukuthi abantu abamnyama bayahlukulunda, bayahamba baye ema-university. Kwasekuthiwa no, imkhakha ewukhiye emnothweni. Abathi befundile befuna ukungena kumkhakha ewukhiye emnothweni. Asibavimbele abantu abamnyama. Babavimba ngokuthi usuphasile i-degree yakho. Bese kuba khona i-board exam. Mabefuna ukuvimba kakhulu baze bawenza bebabili ama-board exam. Usunayi-degree kodwa i-board exam bakubamba ungaphasi. Imiphi imkhakha abavimbe kakhulu kuyo? Bavimbe kumkhakha yakwa-law. Mangabe usuya phezulu nemkhakha ka-law usuzothatha ama-decision awukwazi ukungena lapho. Bavimbe kakhulu kwimkhakha yakwa-commerce. Bafuna uzobe i-chartered accountant ukwazi ukubala imali bayavimba lapho. Kodwa mawuzobe udokotela nje, it doesn't matter. Ungaba uyedokotela uphase ngoba vele uzovula i-tuck shop yokudayisa amaphilisi bazoyifaka izifo. Kade befake nje isifo manje esicede bonke abantu be-COVID. Amen akazikhona. Ezethu ingane kabe ziyafunda babona ukuthi no man lezi abantu abamnyama badlubulundela asibakhondamise. Umuntu abe yinto engento yalutho abe umkhofu nje. Basebezofaka ama-drugs. Ama-drugs ngendlela abiza ngayo ama-drugs ukuze afike ama-drugs ngakini kaSithebe kudinga kube khona umuntu ezosuka afaka ama-drugs esibelothini sakhe. Bafaka ama-drugs bawagwinye, bafaka ama-drugs ku-back door. Bese behamba-ke nalomuntu-ke masekufike laphaya uzoyehotela anikezwe imali. Afika wakhipha wonke ama-drugs abesezofakwa ey'koleni. Uthole namakhekhe nje adayisa umfana mumbe, iy'ngane eziwathanda into engakazilazi. Zinede zidle lamakhekhe ingane bese zibona umhlaba sekwehenye into. Mangabe sengenile ama-drugs ey'nganeni, iy'ngane bese zivele ziba inkofu. Nabazi labantu kuthiwa amaphara. Kwakuwabantu abawokleva labo kwabantu abaphasayo ey'koleni. Badliswa ama-drugs. Manje umuntu odla ama-drugs oseyiphara umbingelela usuke emakhempini. Uyozavuma usuze wafika la egaraji. Sawubona. Uyothi usuhambe uthathe inqedile nani? Ninjani. Lo muntu abantu abamaphara, abantu ababephila bethembekile. Kodwa manje bakhondamisiwe. Nani ke abantu ababisinibizele la sifuna ukuhamba nani. Sivulana amehlo ukuthi nantu ubhubhane lukhondanisa izingane. Ukuze izingane zingabe yimkhofu akasihlanganele eHoly Tower. Lezingane zethu kaSithebe. Esontayo lesingasonti. Ziyeke ukumitha izingane, ziyeke ukudla ama-drugs izingane. Sohamba nabasha bethu. Hallelujah. Sizokhuluma leyo ndaba. Bayabhiyoza khona. Kodwa thina sokhala inyembezi. Ukuthi ke akuphuma abantu la abazophila babe osomabhizinisi. Yabona isithi abafuna ukuqeda ngabantu. Nakhumbula kuzozama uJesu. Abantu ingane eziningi zabulawa ngaleso sikhathi. Njengamanje izingane ziyabulawa. Yabona uSathane into ayenzayo wenza into ezomelana neplani kaNkulunkulu. uNkulunkulu wadala umuntu abantu ababili, Adam noEva. Wase uyabashadisa. Wathi zalani. Nina enjani? Elishadile zalani nami. Manje ke isitha sivele siphambanisa izimpawu. Ife babentwa kuzosho umfana ofunda ugrade 7, ashentombazane efunda ugrade 4. Athi iBhayibheli lithi zalanani nani. Kusho labantu abafunda primary sebezozala njalo. Ukunawo amabele nontombazane okuncelisa. So nisibele thamanyonga asayirayita ngakhipha umuntu. So nisisu sesamthwala umuntu for 9 months. Ave
liyalazi iBhayibheli ayasalaneke. Bese kana sezikhuluma ngasekonjani ke ziyozala. Manje uSathane uphambanisa izimpawu. Wenza ukuthi i-institution ebekwe uNkulunkulu yomndeni ife. Imindeni eminingi, abantu abaningi nje la baphuma koma single parent. Ubaba mhlawumbe abanye abamazi. Ubaba ukhonjwa lapha, azathi bayekhuluma umina ngoyise athangeke ngaleyo nja. Ushuma ngabe ubaba wakho eseyinja, usho wena umdlwana. Sizonqaba ke nokuba badlwaneke thina. Sifuna ukubabantu. Akabonga uJesu. Sihlanganele leyo ndaba ukuthi ake sizoyikhuluma le ndaba ukuthi singabe yabadlwane thina. Obaba bangabi izinja. Kwenziwa yini? Wabona uSathane ukuthi ogogo bayinakekela ingane ziyakhula. Bayadlulule. Wasethi no man, avele bangazalani labantu. Wasefaka imizwa errong. Wafaka imizwa errong engane zethu. Uthi uzele umfana avele efaka imizwa yentombazane umfana. Uthi uzele umfana avele nemizwa. Futhi ke waseyavana uSathane. eSouth Africa kwazi ngashaya umthetho. Kungakhulunywa lutho ngeenkonkoni. Inkonkoni nje abanazo abasonta nazo inkonkoni sinemali nikela kakhulu. Uzifundisa thunde. Ngomsefaka imfaduke emlonyeni. Ziyanikela inkonkoni. Futhi ziphiwe nasehlabeleleni. Hlabeleleni ngasuku umphathi. Enzela ukuthi athi umfundisi khona manje bese kuyikhuluma le ndaba uzohamba ngizolahlala ibhayisa. uSathane uyavala. Manje ke wasakuvela lesizwe lesi. Ayithi lapha amagraph kuvela amaphapha. La kulaba ke kwavela kwaphambana ubulili. Kwavela lento okuthiwa i-LGBTQIA+. Yabona isizwe nje lesizwe sikwazi ukusala. Noma sabathe siyakhuza ukuthi hayi implant mina ayivumi. Abafana bayahamba ebaphodoloshana kunjalo. Ufika umbona esayipetezela mina akasakwazi noma sekufika uthi uyagedela nje ngoba manje amableki asavela dokodwa. Sizofuna ingane mawuyinsizwa ube yinsizwa. Ungahambi udlokodlile. Mawuyintombazana ube yintombazana. Ungahambi isikomfana. Khona abantu ongasababona abafana uNkulunkulu wadala owesilisa nowesifazane akamdalanga in between. Sizonwa lo in between. Noma ngasibophane uhulumeni kaSathane. Kodwa siyalwa no in between. Sihlanganele lokho labazalwane. Hayi mina ngeke ngiphinde nje kule nkonzo manje kanje kazokhuluma ngento yethu. Akuyona yena kaSathane. Ufakwe umuzwa. Hayi ngazalwa ngizalwa nje. Wathi usukhulelwe. Uma wakho useswini uma wakho uSathane wafika wazovuvuzela iarometa yemizwa lonke. Masuzeleke sizokhuluma leyo. Sixoxe. Futhi mangabe sekuqaliwe sekukhuluma. Uzokhuluma esimemile. Emva kwalokho sizoke sihlale phansi. Yebo. Sihlukane into groups sidiscuss lento. Sibuza nemibuzo ukuthi lolu ntava sizophuma kanjani kulo. Sizoyikhipha ontava-taveni esifakwa uSathane ehlangene nokhulumeni wakhe. Konke. Why?
ngiyacela ukubingelela ngokukhulu ukuyithoba ubaba, ngibingelela uma bese ngibingelela befundisi bonke egameni likaJesu. Haleluya, haleluya. Usinethemba-ke lo wakaGasela. Haleluya, haleluya, haleluya. Awu kodwa abantu abasha ngiyabingelela i-VM. Haleluya, ngiyabingelela egameni likaJesu. Haleluya. Bazalwane, ngilekelelana nosisi Mambutho, sizophatha uhlelo sibakeli. Haleluya. Ngiyacela nje ukuqhubeka nalo, ngizobiza cela ukuthi ama-groups ekhona afuna ukuzowenza i-performance ethize, noma ngabe kuthiwa uwedwa ufuna ukwenza i-performance ethize, ngiyacela ukuthi ungithinte noma ungithinte nosisi abama-ushers bese-ke ngizokubhala. Haleluya. Ngizocela nje ukubiza ama-activities. Haleluya. Ngicela ukudedela iVusmos ize ngaphambili, kubhalwe kanjalo kuthiwa VM group. Haleluya. Oh haleluya. Ngiyabashayela izandla bazalwane besingapha. Haleluya. Yebo inyanga abasha. Yazi ukuthi nayibuza ukuthi ngani silapha. Nami anginazi isiqiniseko salokho. Kodwa khuleka ngokutshela. Kuba silapha nje sontshela ukuthi le nyanga iyabungazwa. Angithi phela le nyanga esathola ngayo inkululeko. Le nyanga thina esathola ngamalungelo. Lawa thina esedala ngawo manje. Ukuba manje la wayekhona, wayengaza kuthanda lokho okwenzeka manje. Kodwa sesadlula lapho. Kodwa sesadlula lapho. Kuba intsha. Kodwa sesadlula lapho. Into efuna ukuntshela yona nje ithi sitshela ukuthi yazi, yena yazi ukuthi bona bayazi ukuthi yena yazi. Awuthi ngihlale